zizokubonakalisa noma zizokuveza kuNkulunkulu. Nikhona bathandekayo. So ke ma uhlwa ke njengoba kuhlwa namhlanje uJohn umsebenzi wakhe wawusuphelile. So ngelanga elilandelayo uJohn wavuka engasenamsebenzi azowenza ngoba itask ebeyinikeziwe yayisiphelile ngayizolo. So engathi uJohn ke ekseni abafundi bakhe beza kuye bazothi John namhlanje senzani ngoba imission yakho ifezekile. UJohn ngathi wayemile naye ngazi ukuthi uzothathani ahlanganise nani uzokwenzani ngoba kunabantu abasemva kwakhe abafuna ukuzwa ngaye. Lithi iBhayibheli uJohn esamile lithi wambona uJesu. Nikhona bazalwane wamenze njani uJesu bazalwane? Wambona kwisituation yakhe, wambona esimeni ayebhekene naso ngaleso sikhathi, wambona lithi abafundi bakhe babebhekele naye ebhekele okusho ukuthi labantu babexakekile kodwa exakekeni wambona uJesu. uJohn wambona kwisituation la ingekho into eqhubekayo kodwa wambona ngathi ngabemezela into entambama namhlanje kubantu abakule mthandazo ethi mbone noma ngabe udlulaphi, mbone esimeni odlula kusona, mbone esimeni obhekene naso, mbone esimeni ozalwe ngaphansi kwaso, mbone abantu behleba ungaboni inhlebo yabo kodwa mbone. Lithi iBhayibheli uStefane uma bemkhanda ngamatshe akabonanga amatshe kodwa wayibona indodana kaNkulunkulu ibeduze wesihlalo sokwahlulela wabazalwane. Uyabonakala naseyinkingeni wabazalwane, uyabonakala nasenhlushweni wabazalwane, uyabonakala nasejikelweni. Abantu abathembile wenze njani yena? Ngifuna ukukhuluma namhlanje. Wenze njani yena? Uyabonakala. Inkingi ikhona ngambone einkingeni. Amandla okukhanya akhona ngoba kumnyama. Owanizwa namhlanje? Amandla okukhanya anamandla ngoba kumnyama. Ngamanye amagama mangekho kumnyama awukwazi ukubona amandla okukhanya, awukwazi ukubona amandla kaJesu ungadlulanga kulezinto odlula kuzo, awukwazi ukubona ukuphelela kwakhe phezu kwempilo yakho ungadlulanga. Lento odlula kuyona menze njani wena? Menze njani? Khuluma nami, menze njani? Mbone. Tshela makhelwane mbone kuso leso simo mbone. Lithi iBhayibheli sivunguvungwini yanunendlela yakhe. Mafika isivunguvungu ungabona abantu abahlebayo mbone yena. Mafika abantu abangathandi ungaboni ukuthi abantu abathandi kodwa mbone yena. Kufika izimo eziphambana nawe ungahlale imeni kodwa bese uphenye imeni ucinge yena owambizayo ngoba iBhayibheli lithi abanifuna ungizwe namhlanje kwake kwaba nesivunguvungu endleleni ophethe besemkhunjini uJesu engekho kodwa phakathi kwamabili bambona ehamba phezu kwakhe. Uyabonakala. Hayibo ngithi mina uyabonakala. Angithi mina uyabonakala. Ngithi mina uyabonakala. Hayibo uyabonakala noma imali ingekho. Uyabonakala noma ugula. Engani iBhayibheli awanizwa bazalwane. Lithi uShadraka noMeshaki bephonswa esithandweni somlilo. Ababonanga umlilo abaphonswa kuwo kodwa into abayibona yilento abayikholwayo. UPaul benosila beboshiwe besentilongweni ababonanga intilongo badumisa abamamukela intilongo baze lavuma. Ukhuluma ngento ayibonile. Uphinde umuntu uvamisile ukukhuluma ngento ayenze njani? Ayibonile. Uma ngathiwa nje khona isimehlo weza lapha esitobhini ningagijima nonke nifuna ukuyobona. Ngoba nifuna ukuthi masenibonile nizokhuluma ngento enibonile.
namhlanje. Hallelujah. Mayizoba nani namhlanje. Yenze njani mbona? Mbona bengakufuni mntakamama. Umbona. Uzobe uthi ngimbona yena. Ongithandayo. Uthi mina ngihlalela. Umfeli wami umfeli wami ube khona. Ikamelisha. Ikamelisha. Lokutulisa inkosi yami. Mbona blessa siphithiphithi sekhaya lakini. Mbona izinto kuhlakahlangene. Mbona izinto zingahlangani. Mbona izinto zimaphekethwayo. Bakuzuhlabelela simena abasaziyo. Bakuhlabelela kanjani kanti wena usulingisa abayambero. Eswalethi basemfuleni yasempambela. Sahlala phansi salila. Lapha basithubileyo. Bathi sihlabelela ingoma yaseJerusalema. Sathi siyoyihlabelela kanjani ingoma kaThixo ezweni labezizwe na. Bathi kodwa saphanyeka amahaphethu emnyezaneni. Mbone. Hallelujah. Yenze njani wena? Mbone. Yambona. Wona impilo ubona ukuthi ayihlakahlangani. Usathane ekukhombisa ukuthi uyabona usamkholelayo. Uthi angisamkholela lezi zinto. Kodwa sengimkhola ngoba uNkulunkulu. Sengimkhola ngoba ngomdala wensuku. Mandala abashaka. Inkinga yethu sibona izinto singamboni yena. Lithi iBhayibheli abafundi bakaJesu encwadini yezenzo noma ngamathelo lithi iBhayibheli uJesu makade ebulewe abafundi bakhe kwagcwala ukubethela kwakhe. Ngosuku lesithathu babehamba bebheke eMawusi. Mabesendle ithoba behambe bekhuluma ngendaba zokufa zokuvuka kwakhe. Lithi uJesu wayehamba nabo abambonayo. Ngoba bagcine bembona esimeni. Noma esekhona bambonanga ngoba ingqondo yabo ibambe isimo sokubanjwa kwakhe. Bangambona noma esehamba. Bangambona noma esephakathi kwabo. Wafika wakhuluma nabo wathi izindaba zini ezikhuluma ngazo na. Bathi bona ngovela apho wena ongazazi indaba engake ezehlile edolobheni langakithi na. Uthi indaba zini uJesu lona okade evula amehlo ephuphuke okade evusa abafileyo okade evula indlebe zeyithuli ubanjiwe abanjwa kalulana nje. Lithi iBhayibheli wathi mabefika semzulu waseMawusi washaya ngathi uyadlula basebemncela bathi hayi ndoda ungabusadlula hlala nathi ngoba kuyeza ukuhlwa engathi bengavele ngisho lento yokuthi izinto ziyabheda kodwa thandaza umthandazo wathi hlala nami ngoba ukuhlwa sekuseduze bathi hlala nami lithi wangena wahlala nabo babengena emzini wanikeza isinkwa kuthiwa wasibamba wasilephula wasibusisa wasilephula lithi amehlo abasevuleka ngibezwa bethi inhliziyo yethu beyingafuthi ngani esenami. Ngoba kuyenze uhambe la ungamboni kanti ubona inkinga. Abaningi bacabanga ukuthi inthandazo ayiphendula kanti kade ayiphendula. Ukuthi amehlo akhe awambonile ubona inkinga. And once wabona inkinga phezulu kaJesu awusoze wabona amandla akhe. Lalani ngimchazele bafowethu. Lalani ngimchazele. Cela ungichazele ntambama bese siyathandaza. Lalani ngimchazele. Abanye benu bahlupheka. Bahlushwa ukuyihlupha. Bahlupha ukuyihlupha. Lalani bafowethu. Cela ungichazele kahle ngamemesi. Ngiyamchazela kodwa. Ngikanizwe le nibamsisele. Amandla kaNkulunkulu awabonakali uma zingekho izimo. Cela uphile. Ubukhulu bakhe namandla akhe awusoze wabona ungadlulanga. Amen. Inature yakhe ithi usebenza ngobuthakathaka bethu ukuze aveze amandla akhe. Into yakhe ithi usifake imeni sibone ngathi silahliwe kanti ufuna ukuyovela. Tshela makhelwane ufuna ukuvela nale nkinga ufuna ukuvela. You know ukuthi le nkinga ingadlula yini ukuthi wena ubone inkinga awumphenyi la enkingeni uthi baba ivela la. Into edileya nenza isikhathi sibe side ukuthi ungadlula esimeni okudlula kusona ukuthi awuyitsheli inkinga ubukhulu bakhe kodwa utshela yena ubukhulu benkinga. Njalo uma uyothandaza utshela uNkulunkulu ngobukhulu benkinga kodwa awukaze uye kuNkulunkulu utshele inkinga ngobukhulu bakhe. Uthi lalela wona ubuyini tabenkulu phambi kwazo uBhayibheli.
Ngangibona mina ngenziwe ngokufihlakele kaNkulunkulu. Futhi mina nginamandla okwenza konke ngayo umqinisako. Nalokho nginikeza 7 days kuzodlula. But every time ukhuluma nabantu ukhuluma utshele uNkulunkulu ngobukhulu beyinkinga zakho nobukhulu babantu abangakufuni nabantu abakuzondayo, kodwa ukwazi umtshela uNkulunkulu ngobukhulu bamandla akhe enkingeni yakho. So uNkulunkulu bafowethu amandla akawaveli singekho isimo. Ngicela ukuphila. uNkulunkulu amandla akhe awabonakali singekho isimo umuntu adlula kusona. Ngiyayiphinda futhi, I repeat myself. Amandla kaNkulunkulu awaveli sithi fanele kudlule esimeni bese uNkulunkulu eapply amandla akhe esimeni ukuze wena ube sekhiphe esimeni ubabaza amandla akhe uthi imfundo la yayingeke ingikhiphe, amandla ami la ayingeke ngikhiphe, imali yami la yayingeke ingikhiphe, kodwa ngithishwe isandla esinamandla sikaNkulunkulu. Ngizonibonisa ngasefuna sithanda sikhathami siphelile. Ngizonibonisa kancane. uNkulunkulu efuna ukuyiveza kuShadrach noMeshach noAbednego, wenza ucreate scenario, ucreate isimo sokuthi akuvele esuke inkosi nje ithi angakhonza omunye uNkulunkulu ngaphandle koNkulunkulu. Hayi, uNkulunkulu ufuna ukuyiveza. Uthi bonke abantu abakhonza isithombeni engisibekile lapha, mabezwa khala icilongo negemfo umuntu akaguqela. uNkulunkulu ufuna ukuyiveza ngoShadrach noMeshach. Bathi mabezwa lo myalo bathi ngeke simkhonze omunye uNkulunkulu noma seBhabhiloni kodwa ngeke simkhonze omunye uNkulunkulu. Kuthiwa kwezwakala ikhala icilongo abanye bekhuleka kuBhali bona bekhuleka kuNkulunkulu ophilayo. Bahamba bayocetshwa njengoba beyocetshwa kuba iplan. Aningizwe. Bayomangalelwa kuba iplan ukuthi abamangalelwe ngoba inkosi ifuna ukuyiveza. Baqeda inkosi ithi akubasa umlilo ngoba bayeyisa banenkani bawubasa umlilo bame babe namakhanda alikhulu. Inkosi yenza ngamabubu ifuna ukuyiveza. Ulaka lwenkosi lwavutha nabo bayimele inkosi ifuna ukuyiveza. Kwafika la khona kuthiwa mabanje bawuphonse emlilweni. uNkulunkulu wenza isimanga, umlilo wajomba laba bazophonswa wayoshisa laba bazobaphonsa. Bona bathi mabengena emlilweni amalangabi izolonke same fire eshisa abanye is the same fire ekhazimulisa abanye. Wona lo mlilo oshisa abanye yiwo lo mlilo ozokwenza abanye bakhazimule. Leyo nto ebulala abanye embodla izokwenza wena uvelele. Leyo nto ekhalisa abanye bayokukholwa izokwenza wena uphakame kuyo. The same thing ekhalisa abanye. Ithi mabephonswa, ithi bathe mabephakathi babonakala bewalka freely. Yathi inkosi kanti sifaka abantu abangaki? Nanku umbuzo kwathiwa inkosi bathathu. Yathi inkosi sengibona. uNkulunkulu akabonakalanga esimeni esingeyona inkinga, wabonakala esimeni esiyinkinga somlilo ophindwe ka7. Wabona bangakholwa, ufuna ukuyiveza inkosi uNebukadneza kwabiza ukuthi oShadrach babasela umlilo ngoba ubathembile. Bathi uma bengena ngaphakathi yathi phumani, yayisishaya umyalezo yathi la eBhabhiloni angabi bikho umuntu uNkulunkulu ozokhonza ngaphandle kaNkulunkulu kaShadrach noMeshach noAbednego. Uyabacabanga ukuthi babagive apha kusaba somlilo. uDaniel uma inkosi ifuna ukuyiveza yenza kulanjiswa ingonyama. Zalanjiswa ingonyama zazamoya zalamba ukudla kungekho, kanti inkosi ifuna ukuyiveza, ifuna ukwenza into engakazi yenzeka ukuthi makuphosa umuntu kuthiwa ingonyama mayiphosa kuleya mphandle zazimenqaka engakahlali ngisho phansi. Kodwa thi uDaniel namhlanje nezophonswa ingonyama kwathi mase ubuzizigi inkosi yabamba ingonyama yathi ayisondelane ndawonye. Kuthiwa abantu babemjijela wafika wahlala phezu komhlali weingonyama. Kuthiwa kwabande emphandlweni ingonyama zamfudumeza azangamenza lutho. Inkosi yangalala phezulu intathakusa yawumemeza Shadrach Daniel umuntu kaNkulunkulu usekhona la uthi mana njalo Nkosi uNkulunkulu akalifumana ngichala kimi ngathi ingonyama enengiphose kuzo asingenzanga lutho ngoba inkosi ayifumana ngicasha. Khona isimo sifaka kuso kanti inkosi ifuna ukuyiveza. Khona isimo sidlula kuso kanti inkosi ifuna ukuyibonakalisa. Engaluphe uPaul benosila wakhiye isimo sokuthi bayoboshwa. Eboshweni bamdumisa uNkulunkulu bahlabelela bathandaza. Lithi kwasamasabiselo senjele kwavuleka iminyango isikhiye sisenkulwini yephoyisa laligadile yafuna ukuyibulala wathi uPaul ungazibulali ngoba sikhona sonke.
inkosi mayifuna ukuyiveza lethi isimo. Khuluma namtshela makhalana uthi Maxa. Asakhononti. Lesimo sakhe inkosi ifuna ukuyiveza. Uno ukuthi inkinga yakho yini engadluli. Ukuthi wena umdumise esimeni. Udumisa inkinga. Abakubuza abantu njani nawe yikho lesaba nakha yizi izinto. Udumisa inkinga yoNkulunkulu. Wambona. Ngambona imali ngekho umbona. Umbona ngabe sokumuntu onemali kodwa ingekho umbona. Ngambona izimpi zakho uyibona ukuthi usengcupheni uthi kodwa olondoloza uIsrael akuzishi. Nami uzongilondoloza. Uzwana uhlabele uthi how great thou art, how great thou art. Uthi umukhulu yena. Uthi uma ungena kwakhe izimpi zakho uzizwe ukuthi manje zinuke emakhaleni. Kodwa uthi uma ungena uthi nasiphi na isimo uthi sona siyalalela. Abazalwane bami ngiyanhlebela nina. Ninganyofa ningambonanga noma ningawabonanga amandla kaNkulunkulu. Izolo ngiyangixoxela mina ngathi mina manisa bekunzima kakhulu kodwa ekuseni ngivuke ngemessage engihlekisayo. Usathana ufuna ukungibamba ngisesemandeni ngingafiki. Nkosi. Ukuba ngifika ngizolo lento engihlekisa ekuseni ngabe angizange ngayithola. Kodwa ukuphikelela ngimdumise ngifike ngishumayele lapho engathi abonakele lutho kube bonakele emva kwenza usathana wabona ukuthi hayi mana ngisusanda sami phezulu kwalento. Inkinga yakho wena uhamba utshela abantu ngenkinga yakho kodwa wazi ube nethuba lokutshela inkinga yakho ngamandla okukhulu kakhulu. Inkinga yakho uhamba utshela abantu ukuthi inyanga yakho ivalekile kodwa ukwazi uyitshela inkinga uthi ukhona umavula kuvalile. Uthi ukhona ovuliti lo ngikhiyese ngedwa. Bapha amalete uthi uyabona wena simo uzophapha amalete uphapha masengaphakathi uyophapha masengiphumelele usuku nosuku uliphile angathi kuthiwa into yakhe yalunga kusasa mayingalunganga namhlanje uthi uJehova usalungisa itafula phambi kweziphathani uzothi mayeqeda kuyokhali imithimbo sengiwokha ishoyi kind of honor ngiyongena etafuleni. Ngingakho phamisa amandla enkinga phezulu kwesimo sakho. Uthi nasiphi na isimo sona siyalela. Ngisho naso leso abantu abangihlabela ukuthi kodwa esami ke. Ngisho sanipela leso ukuthi abone esami. Ngiyabona isimila mo. Kodwa ngithi nasiphi na isimo mayesefuna ukuphamisa wena ngabulala ngisho umuntu. Ngaphuma isidumbu. Zokubonisa Isaiah 6. Inkosi mayifuna ukuveza uIsaiah kwavele kwafu uziwe. Maye inkosi izoveza wena ngafa ngisho abantu abakhulu. Andiko sifuna ukuphamisa wena. Inkinga kaNkulunkulu ngawe udeleke uwe ngoba on daily basis ngisho ufaka baba nama status ngishefaka ufaka umbhedo wodwa. Inkosi ithi yofunda ngabe yawafunda ama status angasi. Yabona le inkinga yakhe enkulu baba nama status ukuthi ungamtsheli uNkulunkulu ungayitsheli inkinga ubukhulu bamandla kaNkulunkulu kodwa utshele abantu be-status. Nginenkolelo nje ukuthi uNkulunkulu akayiphendula izinto ezibhala ku-status. Faka inyembezi ezikhalayo ufuna ungcono wow. Ithi inkosi okay athi ngimyeke nabantu bakhe. Ngiyeke nabantu bakho bethi kwenze njani? Khuluma. Kodwa wazuye emthandazweni. Uthi amandla angawakho uthi nokungcwele wona bunguba engazimuleko ukukholwa ukuhlala ingathi amen ingiyona yini mase sopa ngeke kwabona manje khona
Kaza nafaka ilevel lakho nohlanya khona uthi kunodongo uthi siyaphuma la. Uthi umnyanga ukuthi ngizobona isimanga uzovuleka. Uye kule ngokukhola bathi khona udonga lo. Bona amandla kaNkulunkulu. Yikho impossible athi mabethi siyahlanya sihlanya kanti abahlanya ngenxa yevangeli. Ukukholwa kusho ukuba abnormal. Cela ukuphila. Ukukholwa kusho abnormal. Uma wena usewumuntu we-order, khohlwa ukubona amandla okukholwa. Hayi kodwa ngiyajabulisa namhlanje. Uma usewumuntu we-logic, ngeke wabona amandla okukholwa. Why ngithi ukukholwa kuwuhlanga? Hebrew 11 verse 1. Ukukholwa kuqiniseka ngezinto ezithenjwayo nezinto ezingabonwa. Yabona ukuhlanya-ke lento yokuthi uvele ube lesiqiniseko ngezinto ezingabonwa ezingekho uzibone wena zikhona. Uverse number 6. Ngaphandle kokukholwa akwenzeki ngumuntu. Usho ukuthi ngaphandle kokuhlanya. Ngeke ubuze. Ngeke ngibone uhlanya lukhulu. Ilevel ye-faith yohlanya iphezulu kakhulu. Noma ngingagula lapha entabeni alitshela umuntu uze liphile. Luhambe liyodla emgqonyeni ukudla okubonile luphile wena. Udla ukuphila kodwa uyagula. Ukukholwa uhlanya. Uma ufuna ukuba unesi, thenga ingubo emhlophe iloko elimhlophe. Ulifaka, thatha ikhathoni ulisika. Ulicrayone ngama-crayon ufaka ama-applex la. Uthi washe izitsha iphenduka ama-pheshiya igula. Uthi uyifake ekhabetheni kanti uyifake ekhabetheni khulume nezitsha. Uyifaka lapha emajweni ulalisa igulu zakhe embedeni. Ngeke ilanga uzongena ucingo kuthiwa i-application yakho wayenza ngo-1990 bani izo-approve amanje kanti wahlanya ukuze izinto zasekuhlanyeni zibonakala. Mina ngizalwa abantu abangafundile abangaya esikoleni ukungifundisa ugogo mangifika kwaSinatheni wathi kuphelile ngangifuna ukuba uthisha. Ngabona ukuthi amaphupho azophela mangahlala. Ebandeni ngaya ngiyofuna amatoho kwaSikhephe. Ngafika emandeni ngathola ngaqashwa umfundisi wami esitolo sakhe kwakuthi makuphela ama-customer ngo-9 sebehambile abantu kwaSikhephe ngihlale la phezulu kwe-desk laseThiro ngithatha ipeni elibomvu lasesitolo ngithatha i-writing pad ngimakele iy'ngane epagini eliblank ngiyimakele ngithi 9 out of 10 ngithi satisfactory ngithi 5 out of 10 ngithi good ngithi 3 out of 10 ngithi weak ngithi 0 out of 10 ngithi very poor. Ngaze ngayiqeda i-writing pad ngenza lo msebenzi akho into ebhaliwe kodwa kune-marking yami ne-signature yami makela abantwana abangekho baqamba amagama. Guess what? Mangizophela leyo writing pad ngathi ngihleli ngishaya ithili kwafika omunye uthisha wathi mfowethu lokhu uhlezi lapha usencane wacela ubani esikoleni ngathi angcina wathi esikoleni sifuna uthisha ozobamba nje isikhashana ngathi yimi lo. Ntambama ngangitshela umfundisi wami ngathi sengiqashiwe sengiyoba uthisha kwafeze mina ngufeselanga ukuba uthisha ngaqale ngahlala. Mase ngikhathele ngithathe ikhathoni ngithathe lento engisho bazona ngikhuluma ngetheory ngithathe ikhanda ngifake ishade ngilibophela ngithathe ikhanda ngifake la kukhola ngishumayeze ngela ngikhole khona ngizosendela isithombe sami ngisasebenza esitolo ngiyinto ngisebenza esitolo ngihleli ngala kwethi ngiphethe iBhayibheli ngishumayeza ushukela ngishumayeza iti ngishumayeza usweet ngishumayeza ishepisi ngamanye amagama ngabona nina koshukela. Ngela ngangithatha ifoforo lamentshiso lento yokushumayela njengoba ngiyishumayela nje ngayihlanyela qala. Sengiyavala. Ngelinda ngangithatha ikhathoni kamentshiso ngibiza omunye umngani wami ngithatha yabo ikhathoni konke okufaka umentshiso phakathi sikubhokoze sithatha intambo iwuli siyifakela bese sithi omnyakame lapha ya omnyame lapha ukhulume la wawumuza umuntu esithele ngaliya ama waves sound agijima ngentambo lenikhona iprosha ngayo amajezi uyibekela nawo uphinde ukhulume ngoba ngangifuna ukuba uthisha ngangifuna ukuba umsakazi ngangifuna ukuba umfundisi lento ubeka ifofo la sasiphathiza ukuba ngabasakazi angibanga umsakazi ukuthi ngiyohlala e-studio ngisakaze khona kodwa mina uke emsakazweni nami ngiyoshumayela noma njani angiziceleli angilanda bona ngoba ngayihlakela. When you are too smart for things to happen to you. Funa ukuba uthisha ufundisa ingubo wardrobe iqaba amagama lento oyifuna fanele uyihlanye before uyibone uyiphathe ngesandla. Manje nina you are too smart and
babuza abantu bathi inkulu kunawe lento oyifuna la nje kundeleni akekho umuntu okwabe ile nto uyabona ke usubheka impela le nto yokukhona siyakuhlanyisa uthi thulani nizobona mina uba nezimoto mina ngiqala ngamanje ngoba sengisebenza mina ngize umfana ngifunda isikole ngangikhanda imoto zeyinciko ngiyidriver ngangijabula ukuthunywa ngesitolo njengoba ngigijima ngeenyawo ucabanga ukuthi umuntu onjengami ehlala eMandela ngagijima ngizwe elingaka ohlakaniphile lento ngaqala ukuyigijima ngeenyawo ngigijimela kuye esitolo ngiyothenga ushukela ngibuye ngithi akukho okunye nifuna ukungithuma le busy yami eyenzeka manje ayiqali manje yaqala ngisayihlanyela Bala mntaka funa umshado uhlanyele. Uhlanyele nje. Uhlanyele kini. Bathi uthanda ngoMesis X. Ungalokho ukhuluma indaba yamagame, ukuthi igame yabantu namhlanje noma igame yabantu namhlanje. Wena uyahlanya baze bathi awukhuthele kanti awukhuthele ukuthi uhlanyela izwe oyakulona. Obezwele yakulona uzobe ungashintshani nabantu basemzini uzobe ungashintshani nendoda izitsha zobe ibheke wena indlu zobe ibheke wena iwashing zobe ibheke wena iining zobe ibheke wena yonke into la ekhaya zobe ibheke wena izingane zobe ibheke wena ungakwazi ukunaka izingane zakini ngeke uyinakeza la uyakhona ihlanyele into oyifunayo Tell makhona ihlanyele into oyifunayo usesimanje usashaya ilogic ukuthi izibalo zithi umuntu ofuna ukuphumelela akasebenzi ngezibalo usebenza ngefaith ifaith ibisimlethela imali mbone la ingaboni khona akathi amen bathandekayo mawushadile la ushade khona mabakhubeza kusuhambisana nesimo sakho ingeke into ehlekisayo bathile ngesimayi sebenze izulu lizophendula ubuyaphendula uNkulunkulu weboma-ke kuyanikhuza ngoba nawe ongekuthanda ukuhlunyezwa namhlanje uyokwenda la wendele khona kungathi basekufike izingane zabantu zize ezinganeni zakho bese uzoyihlukumeza nawe thatha into uyibuka ukuthi baba kuyimina ihlanyela mntakamanje ihlanyela imfundo iyahlanyelwa ngoba ihlanyeli bonke abantu abahlanyela amadoda bayazala qala umuntu ehlala konodoli practice ukuphatha ingane maletha ngakukhula vela mithe vela kade aqala ukuyiphatha ingane wayiqala ngonodoli nangeyiqamela umfundi yahlanyelwa yenziwa njani ufunda amagazini ufunda iy'ncwadi ngesikhathi umsebenzi ungakawutholi ufunda iy'ncwadi uyabhala ubhala amapoem ubhala iy'ncwadi ngelanga ukhiphe incwadi uhlezi ekhaya incwadi ikunikeza imali uhlezi ekhaya lahlanye ufunde ma uthola amadatha ungangeneli ngephela kothi wawu lona uhambe uyofunda into ey'balulekile ufunda into ey'balulekile uyihlanyele imfundo uthi okay umsebenzi angeke awutholi ngiyarejista ngiyaqhubeka ukuthi kanjani angazi ngizohamba ngizo-aplya la ngizo-aplya bakhona bazongifana kodwa ngeli langa ngifuna ukuba udokotela ngizofunda ngize ma ngakawutholi umsebenzi ngizofunda ngize kuba udokotela ahlale ekhaya ureka kodwa ngezinto impilo iyahlanyela nezangoma zayihlanyela into yomngoma nabathakathi bayihlanyela into yobongoma thakathi ugibela imfene bakuhlanyela ukuthi ngizogibela ngibhekele emuva mfene nokukholwa kuyahlanyela nje makela hlanye nje you are too smart wena simele ngenyawo standards mbone ngoba bona abantu abangizwele namhlanje menze njani yena umbone kuleso simo umbone kuleyo nkingi umbone kuleyo ngxaki umbone kuleyo situation umbone inyembezi zehla zithi pho ithi into yeka uthi angisayeki ngoba ngiyambona ngithi hlala nami ngihlale